Ngizothula ubufakazi bami ngezinto eziningi engizenzela ubaba uNdlovu empilweni yami. Ngaqala ukufika lana ngilunywe ebusweni sengisaba ngisho ukuyibuka esibukweni. Ngathi mangifika kwathiwa ngithenga usawoti nekhandlela namafutha ayelo. Ngifuthe izinsuku ezintathu. Lathi shalo lesithathu usuku ngase ngijabule sengikwazi nokuyibuka esibukweni ngingasasabi lutho. Benginenkinga yamagundane ke amagundane ade emakhulu engaphe kwamakati. Kade eqophoza iblocks emzini wami. Iblocks njengeblocks nje. Kodwa ukudla bengakudli. Abe destroy nje intambo zogesi zama fridge zakho konke. Kodwa ngachela ngosawoti ahamba ke ngase ngithola amakhabethe amasha nefridge elisha netafula ngiyabonga. Ngizobonga ingroza baba uNdlovu bengifunda ugrade 11 kade ngangena esikoleni inyanga singedlulele ukuthi ngaba sesikoleni. Kodwa uma weza lana wafika wathenga usawoti wabuya nawo bengudla njalo mangabe ngiyesikoleni ngifike esikoleni ke ngifunde ngikwazi ukufunda ngoba mangifundile benginokukhohle. Manje ayangisakhohle manje ngisebenzise iproduct la ekhaya ngaphasa nje manje ngiyofunda umatric ngiyabonga. Ngizophakamisa uGcoko likaBamdlovu. Mina ngafika la ngiyalelwa omunye umama umakhelwana wami engitshela ngendlela ebona ngihlupheka ngayo. Wathi Mamntondo ngicela ungisize uhambe uye kuBamdlovu. Ngahamba ngiya kuBamdlovu efike eMdlovana. Mangifike eMdlovana bangithandazela uBamdlovu ngathenga usawoti ngathenga amanzi. Ngafika okwangiphethe nenhlabathi. Wangivusisela inhlabathi wathi izinto zizophela. Ngafika le ngane zami kukhona ingane engibiza ngomthakathi. Ingibiza ngomthakathi ingangifuni ukungibona izingenele endlini ifuna ukungishaya. Zikhona ezakwabo kodwa zithula izikhali. Ngibonga uGcoko likaBamdlovu nemali ekade ingangingeneli. Imali ekade ivalelekile iyangena kokuphinda phinda kwale ngane ade ngibiza ngomthakathi isiyangithanda senguma njengoma. Amen. Njoba ngilapha nje ngizobonga uGcoko likaBaba uNdlovu. Ngigulelwa ingane umntanami. Nonina ngilahlekela ngamazwi ashonaphi kuze kube namhlanje. Ngihambile ngaye eThekwini ngangena kuma-11 bangithandazela umama uMadube ethandazela ingane omntanami ngangasazi noma uyophinda isinde noma iyoba njani ngoba yayihayiza mase kufikile ihayize kuze kube phakathi kobusuku ngingalali. Ngiyabonga ke uNkulunkulu ngoba namhlanje sengiyajabula sengiyalala nobuthongo ngoba umama uMadube wanginika usawoti wanginika insipho wathi umntana kogeza ngayo ngoba nasebusweni wengaboni lutho weqhunqa emnyameni enduna ebheduke ngaphandle siphuma igazi. BakaNkulunkulu ke ngase ngihambile futhi kakhulu kubantu ngicela usizo ungalitholi. Ngakho kuBaba uNdlovu wafika wenza u1 no2. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uSomandla. Ngithi inkosi ayibusise manje kuze kube phakade. Amen.